as long as you have the strong and the weak. And we've tried to be specific in our definition siye zazama-ke ukunemba ngqo of us being the same. kwincazelo yethu yokuthi siyafana. We have the same rights. Sinamalungelo alinganayo noma afanayo. Christianity was not able to teach this to the fullest Kodwa-ke ubuKristu abukwazanga ukuthi bufundise lokhu ekupheleleni kwako, because it still taught ngoba kusacatshwanga ukuthi that only the obedient have certain rights. kuphela laba abalalelayo benze abanamalungelo. Those that don't obey the church Laba bangalilaleli ibandla those that were not obedient laba bangalaleli would lose their rights. balahlekelwa amalungelo abo. So my point Iphuzu lami ukuthi is that because of this patriarchal view, ngenxa yalobu yokubuka Christianity ngendlela was ebunjoko, limited in its ability to extend equal rights. ubuKristu babungenayo indlela ephelele yokubona amalungelo alinganayo noma afanayo. It could not teach equal rights for everyone. UbuKristu babungakwazi ukufundisa amalungelo alinganayo kubo bonke abantu. It also couldn't explain the end of the world Babungakwazi nokuchaza ukuphela komhlaba in terms of everyone. ngokuphathelene nawo wonke umuntu. So Christianity was not designed UbuKristu babungenzelwanga for a global world, umhlaba wonke, for a highly integrated world, ngomhlaba ozophilisayo, highly connected wonke, world, noma oxhumene, and a highly informed world. nomhlaba futhi onolwazi oluphakeme olukhulu, Where people know their inherent worth. lapho khona abantu belazi ixabiso labo noma ukubaluleka kwabo, And their inherent value. ixabiso labo abazalwa nalo, And therefore they strongly resist unequal treatment. ngakho-ke babese bakhona ukuthi benqabe ukuphathwa ngendlela So engafanele. Adventism's role or purpose Umsebenzi-ke we-Adventism was to introduce universalism for adults. kwakuwukuletha-ke i-universalism kubantu abadala. But we have tried to discuss why Adventism was not able to do that. Kodwa sike sakudingida ukuthi kungani i-Adventism ingakhonanga ukwenza lokho. They still had largely a Christian worldview. Babese nendlela yokubuka umhlaba ngokobuKristu kakhulu emqondweni yabo. So it was left to this movement Kwase kunikezelwa kule movement-ke at the end ekugcineni to introduce full equality. ukuthi kube yiyo eletha equality ephelele. So I've tried to summarize how I understand this development. Ngike ngazama-ke ukufinca lokukhula lokhu. And I've used the different stages of a human's growth. Ngike ngasebenza igaba-ke zokukhula komuntu. So we have the child phase, Sinesigaba sobuntwana, we have the
difficult adolescent phase, sibe nalesi esiyinselelo kakhulu se-adolescent, and then the adult phase. bese siba nesigaba-ke sobudala. An interesting point Iphuzu-ke elibalulekile that has been raised by people that study humans eseliphakanyiswe ngabantu-ke laba abafunda ngomuntu and how humans think ngendlela abantu abacabanga ngayo is that many people ukuthi abantu abaningi are physically adults, bakhulile ngokwasemzimbeni but psychologically are stuck in the adolescent phase. kodwa ngokomqondo basamele kwizinga lobu-adolescent, They have not really matured. abazange bakhula kahle, They still don't know themselves empeleni nje abantu abakazazi because adolescents are people that are still trying to understand themselves. ngoba ama-adolescent abantu abasazama ukuyiqonda bona. And in a spiritual sense, Ey'ntweni-ke zikamoya the struggle that I think we have had as God's people inselele zokusibhekana nayo njengabantwana bakaNkulunkulu is living in a dispensation for adults, ukuphila kwi-dispensation noma esikhathini sabantu abadala but not being sure of who we are. kodwa sibe singaqinisekanga ukuthi empeleni singobani, Being halfway between children and adults. sisezinga elisephakathini phakathi kwabantwana nabantu So it's abadala. not a criticism, Akusiko ukuthi ngiyagxeka it's just an observation. kodwa nje ngiyabheka. So most adults find it hard to live adult life Abantu abadala abaningi bakuthola kunzima ukuphila njengabantu abadala to a large extent because they still think like teenagers. kuze kufike ezingeni lokuthi baze bagcine becabanga njengabantwana noma ama-teenager. And a lot of us have struggled to understand the prophetic messages of our generation Abaningi bethu-ke bakuthola kunzima ukuqonda umlayezo wesiprofetho wesikhathi sethu because we still think like Adventists. ngoba sisacabanga njengama-Adventist. So I just found that interesting. Lokho nje ngikuthola kuthathekisa kakhulu. My point was Iphuzu lami ukuthi Adventism was not able to introduce the universalism for adults. i-Adventism ayikhonanga ukuthi ithule kubantu i-universalism, But it kubantu was abadala. able to progress So abakhonanga ukuthi baqhubekele phambili from where most of Christianity left off. lapha abaningi bobuKristu bashiya khona. Then it was given to us Kwanikezelwa kithi-ke lokhu to introduce a mature way ukwethula indlela ekhulile ephusile of thinking about the world, eyokucabanga ngendlela umhlaba osebenza of ngakhona, thinking about God, ukucabanga ngoNkulunkulu, a mature way of thinking about salvation, indlela ephusile ekhulile yokucabanga ngensindiso, and also about how to organize society. nangendlela yokuthi umphakathi uhlelwa kanjani, uphathwa kanjani. This is what I think is the significance of the shift that happened in 2024. Ngicabanga ukuthi ikona kubaluleka lokhu okwashintsha ngo-2024. We moved from an adolescent way of understanding equality
Sasuka endleleni yobungane yokuqonda ukulingana to a mature adult way of understanding equality. Sandlulela endleleni yobudala yokuqonda. This is in our understanding of law Lokhu kusekuqondeni kwethu umthetho and our understanding of prophecy. nasekuqondeni kwethu isiprofetho. I'm not talking about people's individual experiences. Angikhulumi ke ngamava abantu ababa nawo umuntu ngamunye ngamunye. So moving on, Sizoqhubeka ke. there's a point I want to make about Christianity. Kunephuzu nje engifisa ukuletha ngobuKristu. If you remember the 2300-day prophecy, Uma sikhumbula isiprofetho lesika 2300 days, it's broken up into two major parts. sihlungwe ke inhlangothi ezimbili. There's 490 years for the Jews Kune 490 yeminyaka ephathelene namaJuda. and 1810 years for the Gentiles. Kuneminyaka 1810 yabezizwe. Another way to put it Enye indlela yokubeka lokho is the work of saving humanity ukuthi umsebenzi wokusindisa isintu was primarily driven through Jewish institutions. wawuhanjiswa izikhungo. And then after 34 AD, Emva kuka 34 AD it would begin to be managed through Christian institutions. baqala ke ukuthi bahlungwe ikhungo zobuKristu. So Christian ideas Umqondo lo wobuKristu and Christian ways of organizing society nendlela yobuKristu yokuhlela imiphakathi would begin to impact the direction of the plan of salvation. izoqala lento ibe nokuchaphazela icebo losindiso. So we have the Christian world. Sinomhlaba ke lo noma isikhathi sobuKristu. And prophetically, this time was from 34 AD to 1844. Ngokwesiprofetho lesikhathi sisuka lapha ku-34 AD uziyofika ku-1844. Christian ideas contributed to a lot of human progress. Imfundiso zobuKristu zibe negalelo elikhulu ekukhuleni kwabantu. Some of which I've spoken of in past presentations. Ezinye zazo ngike ngakhuluma ngazo kuyifundo lezi sibe nazo ezindlulile. We normally call this the separation of church and state. Sijwayele ukukubiza lokhu ngokuthi ukuhlukanisa ezombusazwe kanye nezenkolo. But I've called it the separation of knowledge seeking from the state. Kodwa mina ngikubiza lokhu ngokuthi ukuhlukana kwendlela yokuthola ulwazi. Meaning people could more freely explore knowledge. Kusho ukuthi abantu bangahamba ngokukhululeka. That was a contribution of Christianity to society. Ilona galelo lobuKristu emphakathini ukuthi umuntu angayifunela ulwazi. So the fact that you had two sets of institutions, ngaphandle kokuthi nje uba nezikhungo ezimbili ezihlukene, the knowledge seeking institutions like the church, izikhungo lezi okuyizona okungatholakala ulwazi kuzo, that could actually sometimes challenge the institutions of the state. Leso sikhungo kwezinye izikhathi singaphosela inselelo kuyisikhungo was a good thing. sombuso. It limited kingly power.
lesikhungo sakwazi ukuthi siwanciphise amandla And enkosi. another idea that Christianity contributed Omunye umqondo noma imfundiso ubuKristu bube negalelo kuyo is the idea of the value of a human soul. umqondo noma imfundiso yokuthi The idea that we were created in the image of God. umphefumulo womuntu ubaluleke kangakanani nanokuthi sidalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. And that we had a good end, a good destiny, salvation. Nokuthi isiphetho sethu sihle insindiso. So that was a significant thing Into ke bibaluleke kakhulu leyo because a lot of the religions of the time ngoba izinkolo eziningi zesikhathi did not emphasize the inherent value of a human soul. azange zagcizelela ukubaluleka komphefumulo womuntu. It prioritized the value of the king Benza kubaluleke as the kakhulu inkosi representative of God njengomuntu and the okhonywa value of citizens or the nations or sorry, the nationals of that kingdom. noma izakhamuzi zaloyo mbuso wale nkosi ebekuuNkulunkulu. Those that were not citizens Laba bangasizo izakhamuzi did not have the same value. abanalo ixabiso noma intengo So efanayo. Christianity came along ubuKristu and baqhamuka said the slave bathi isigqila has the same inherent value as the free person. isigqila sinexabiso esizalwa nalo njengomuntu osekhululekile. This is why Christianity was such an attractive religion at the start. Ingakho ubuKristu inkolo ethathekisayo ngaleso sikhathi. And a lot of people were willing to convert to it. Abantu abaningi babeyimiseleke ukuhlanganyela nabo ubuKristu. So it helped shape ideas that we have today UbuKristu basiza kakhulu-ke ukuthi bakhe imfundiso lezi esinazo namhlanje. of human rights, Imfundiso yamalungelo abantu, the worth of a human soul, ixabiso lomphefumulo womuntu, checks and balances. zonke izinto lezi ezenza ukuthi ukuphila kuqhubeke. So this is not just me saying this. Akusimi nje phele ngisho lento. Academics recognize Christianity's impact on the world. Kodwa-ke abaningi noma izifundiswa ziyalibona igalelo lobuKristu emhlabeni. But that impact, as good as it was, Kodwa lelo galelo nakuba lilihle kangakanani was limited lalingaphelele because there were weaknesses with the Christian model. ngoba kwakunobuthakathaka kule model yobuKristu. And I've already discussed what the fundamental weakness was. Siye sakudingeka-ke ukuthi ibuphi ubuthakathaka obuyingqangi kule ndlela A yobuKristu. God that creates winners and losers. Indlela yokuthi uNkulunkulu udala abawinayo A God that nabaluzayo. has to be obeyed without question. Nokuthi uNkulunkulu ufanele ukulalela kwenziwe into ayishoyo ngaphandle kokumbuza imibuzo. It became tyrannical Ubese waba umuntu obusa and ngozwilakhe. people got tired of it. Abantu bavele bagcina bedineka ngale ndlela. So they rejected the Christian conception of God Banqabe indlela abamcabanga ngakhona ukuthi uyiNkulunkulu. and they shifted toward science, Base beya kweze science zobuchwepheshe the Enlightenment, nokuyicabangela ngokwakho and a naturalistic worldview. nokucabanga imvelo ngendlela ababona ngakhona. So
The post-Christian world Le ndlela ke semva is kobuKristu characterized by science. yakhiwa kakhulu iscience. I'll just say liberal ideas. Mhlawumbe ngavele ngithi imfundiso zenkululeko Really, lezi, these ideas of religious and political freedoms liberal ideas. Angithi imfundiso zenkolo ekhululekile kanye nezepolitiki ezikhululekile. so freedom of speech, freedom of assembly, etc. Ukukhululeka ukuthi ungakhuluma noma yini, ukukhululeka ukuthi ungahlangana nobani, ungahlangana kuphi. And something called methodological naturalism. Kunento ebizwa ngokuthi ke indlela yokucabanga yemvelo, methodological So methodological naturalism. naturalism Indlela ke yokucabanga ngokwemvelo, in simple terms naturalism. Ngendlela elula ke is instead of understanding our world through the lens of God, ithi ke yona esikhundleni sokucabanga umhlaba let's uwazi understand the world through the lens of what we can observe, what we can see. ngendlela uNkulunkulu asazisa ngawo, asi-understand umhlaba ngento esiyibonayo, ngezinto esiyibukayo, siyibambe So ngezandla. everything we see must have a natural explanation. Ngamanye amazwi yonke into esiyibonayo kufanele kube nencazelo yemvelo ngayo. I'm simplifying, Ngibeka nje kalula, but I would encourage you to go and research this on your own. kodwa ngiyaqhuqhuzela nje ukuthi sihambe siyozenzela ucwaningo ngokwethu. So everything has a natural explanation. Ukuthi yonke into inencazelo yemvelo, inezathu. So in the Christian world, Ngakho ke we kulomhlaba said it's about wobuKristu, God, isithombe sikaNkulunkulu, the church. sinoNkulunkulu bese siba nebandla. I'll put priest in parentheses. Mhlambe laphana ke kubakaki ngizofaka ke And here I'll abapriest, put providence. laphana ngizobeka ke iprovidence noma umusa kaNkulunkulu. Everything that happens Yonke into eyenzakalayo has a divine explanation. inencazelo evela kuNkulunkulu. So everything Yonke into has a divine explanation. inencazelo yobuNkulunkulu noma evela That kuNkulunkulu. was the Christian world. Iwona mhlaba wobuKristu ke loyo. So the priest became singer. They were the elite of the time. Abapristi kwagcina kuyibo abalapha phezulu, baba abaseykhundleni ngaleso sikhathi. And they determined what was true. Ibona babeqoka ukuthi yini eyiqiniso, yini In our engasi. history, Kodwa ngesikhathi sethu, or rather in the post-Christian world, let me say it that way, noma ke kule ndlela engaleya kuleyo buKristu, which began many years ago, eyaqala eminyakeni endlulile eminingi. I marked 1798 for prophetic reasons. Ngiye ngabeka ke u1798 ngenxa yezathu zesiprofeta. Because we have the rise of these new modern secular governments. Ngoba sinohulumeni abaqala ukubusa ke laphayana abangayamile kakhulu kwezenkolo. So the elites of this post-Christian world Laba abasemagunyeni lapha are mawundlula what iChristian Curtis world. called the technocrats. Sibabiza ngokuthi ama-technocrats, laba ababusa ngokwamakhono abo. So people that are highly skilled in science, Ilaba abanamakhono achwepheshile ngakwezesayensi. people that are highly skilled in economics, Abantu abachwepheshile kwezomnotho, in media,
kwezezindaba politics. nakwezepolitiki bayingcutshe So they became the new elite. babe sebaba-ke yibona abasha basemagunyeni And to a large extent have defined for us what is true. ngandlela thile esabalele yibona abakhomba ukuthi yini eyiqiniso. So this post-Christian world, Lesikhathi-ke lesi esingaleya kwendlela which yobuKristu prophetically I'm saying began in the history of 1798 to 1844, ngokwesiprofetho ngithi-ke iqale ngale kwa-1798 ngo-1798 ukuza ngapha kwe-1844 is what has shaped our thinking as people today. iyona ndlela eyakhe ukucabanga kwethu njengabantu namhlanje. And it has created a lot of progress in different areas. Le ndlela-ke yakhe ukukhula okuningi ngey'ndlela ey'hlukahlukene. But like Christianity, Kodwa njengabo ubuKristu it also has its limits. nayo futhi iyasilalelwa ayiphelele. And the crisis of our generation Ingqubakaxaka ebhekane nesizukulwane sethu we call it the Sunday law crisis, siyibiza-ke ngokuthi i-Sunday law, but other isigameko se-Sunday people will law. just say political crisis. Abanye abantu bavele bathi inhlekelele yezepolitiki. What this crisis is revealing Lesigameko into esiyambulayo is the limits of this post-Christian framework. ukusilalela kwalendlela le engaleya kwe-Christian world. So I'll explain this further. Ngizochaza lokhu ngenabe ngakho. Naturalism struggles to explain the inequalities within humanity. Ubumvelo noma i-naturalism iyahluleka ukuchaza ukungalingani kwabantu emhlabeni. So naturalism relies on, I'll say, observable data. I-naturalism noma lobumvelo buncike kakhulu ekubukeni izinto abayibonayo bese So bachaza statistics umhlaba or other facts that can be seen babuka ucwaninga ama-statistics noma or repeat. ezinye izinto ey'ngamaqiniso abayibuka So it can be in economics, kungabe zomnotho, it can be in the area of artificial intelligence, kube ubuchwepheshe lobo obungebona obumakoya kuthiwa-ke artificial intelligence. But especially Kodwa ikakhulukazi human nature babuka imvelo yomuntu and human rights. namalungelo abantu. This is my focus. Yizona indlela lezi abayibhekayo. And what I'm saying is Engikushoyo ilokhu there are limits to the usefulness of observable data. kunokusilalelwa ey'ntweni ey'khona ukuthi zibukwe idatha Or lebonakala measurable data. kule data le ebukwayo noma observable. Because there are many other variables that it can't easily account for. Ngoba zikhona ezinye iy'ngxenye le data engakhona ukuthi ibheke nazo ifake la. One major variable Enkulu yazo lezi zinto is environment. I-environment noma Environment affects the outcome of anything that we see. indawo la siphila khona inechaphazela kuyo yonke imphumela noma kuzo zonke izinto Many esizibona times in ways that we don't fully understand. ngeyindlela
esingayiqondi ngokuphelele. So this is why Isona sizathu ke lesi. when economists said Esenza ukuthi uma osomnotho bethi the most efficient way to run the economy eyona ndlela ebalekile engasetshenziswa ukubhekana nomnotho is to move manufacturing to cheaper countries ukususa ke imboni zisiwe kulamazwe lawa ashibhile. it could not account for what would happen in the Western countries. Ayizange ikubhekeke ukuthi kuyokwenzakalani kulawo mazwe asentshonalanga. That people would lose, a lot of people would lose their jobs. Ukuthi abantu abaningi bazolahlekelwa imisebenzi yabo. A lot of people would not be willing to move to other places. Abantu abaningi abayimisela ukuthi bamuvele kwezinye indawo. A lot of people would get angry Abantu abaningi bazogcwala ulaka and be attracted to populist leaders. bese bethathekiswa yilabaholi The data bodlambezi. just wasn't going to show that. Siyayithola ke imizekelo So they esibonisa went lokho. forward confidently, bahamba ke besebenzisa saying, ukuzethemba. this is good for the country's balance sheet. Bathi ke lokhu kuhle ukuthi kufanele ukubhalansisa incwadi. But what the data overlooked Kodwa into ke engazange ibonakale lapha kuyidata is that it wasn't going to be good for people that had real lives. ukuthi lokhu kwakungabalungela abantu abanezimpilo zeqiniso. The same can be said about artificial intelligence. Into efanayo engashiwo ke ngeartificial intelligence. But today I want to focus on humans. Kodwa ke sifisa ukuthi sigcile kakhulu kubantu. So one thing that I hope we are aware of Kunento eyodwa ke ekunethemba lokuba siyayiqaphela is that generally in the world, ukuthi nje mawubuka emhlabeni we have people that are for equal rights kunabantu abahambisana namalungelo okulingana, and people who are against equal rights. kunabantu abamelene namalungelo okulingana. I am not saying either or is good or bad. Angisho ukuthi kuloko kokubili khona okuhle khona I'm okubi. just saying this is their opinion or position. Engikushoyo nje ukuthi iyona imicabango imbono yabo le. So I'll give an example of people that are for equality. Ngizonikeza umzekelo nje kubantu laba abahambisana namalungelo okulingana. Feminism or the feminist movement. Ile movement emela amalungelo abantu besifazane, feminism We movement. would all agree they are for equal rights. Singavumelana sonke ukuthi bahambisana namalungelo okulingana. And an example of those against equality Kunomzekelo walabo ke abamelene would be namalungelo men's okulingana. rights activists. Lamadoda ke amele amalungelo amadoda The men's rights activist movement. noma abagqugquzeli bamalungelo amadoda. So what I want to point out Engifisa ke ukubonisa is that both these groups ukuthi omabili amaqembu use the same arguments basebenzisa ingqoqompikiswano ezifanayo, or at least the same framework noma singasho ukuthi izakhiwo to zomthetho argue ofanayo for
or against equality. ukuthi bahambisane naye equality noma bamelane nako ukulingana. So both of them Bobabili lama will movement generally use biology and evolution. basebenzisa ke ibiology ne-evolution, isakhiwo somuntu If you nanokukhula read kwakhe. most of the feminist books that we like, Iy'ncwadi ey'ningi ke zamalungelo abantu besifazane lezi esiyithandayo, most of them are evolutionists. abaningi babo nje I'm bakholelwa not saying it's a kwi-evolution. bad thing. I'm just identifying what is there. Angibagxeki, ngibuka nje into ekhona vele ekanjalo. So some authors have been quoted a few times in our movement, Ababhali abaningi sebecashunwe iy'khathi la kwi-movement, like Gina Rupin and her book, The Gendered Brain, njengogina Rubin lo bhala ukuthi the engendered brain, or Angela Saini, ugina Ripon gendered brain, noma Angela Saini, u-Angela Saini and her book, The Patriarchs. nanencwadi ayibhalile ethi The Patriarchs. If you've read these books, Siye sayifunda lezi ncwadi, and there are more books, zikhona nezinye ey'ningi. you know that these books are all based on an evolutionary origin story. Siyazi ukuthi zonke lezi ncwadi zakhelwe bali le-evolution lokuthi umuntu uney'gaba zokukhula. So why am I bringing this up? Kungani ngiveza konke lokhu? Because I want us to see Ngoba ngifisa ukuthi sibone that there actually isn't much difference ukuthi awukho umehluko ongako between Christianity phakathi kobuKrestu and naturalism. nobumvelo, naturalism. The main difference Okwehlukile nje is that one held on to God ukuthi laba abanye babambelele uNkulunkulu, the other one rejected God. laba abanye So abancikile uNkulunkulu. Christianity has this idea of predestination. UbuKrestu bunalento yokuthi uzalwa vele isiphetho Or at sakho least had sesaziwa, it, which is another way of saying okungenye indlela yokuthi God selects uNkulunkulu uyakhetha, the saved and the lost. uyena okhethayo ukuthi ubani osindiswayo, ubani olahlwayo. There's nothing much you can do about this. Wena njengomuntu ayikho nje into ongayenza ngakho konke lokhu. Naturalism Ubumvelo bona has this concept or idea of natural selection. kunalo mqondo noma kunale mfundiso yokuthi i-natural So selection, before I continue, imvelo iyayikhethela. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, I just want to acknowledge ngifisa ukwamukela lokhu that the subject of naturalism is complex, it's big. ukuthi lesihloko sobumvelo sisabalele kakhulu, sikhulu, And there are some aspects of evolution that are observable and correct. zikhona iy'ngxenye ze-evolution ongathi uyayibuka vele uthola ukuthi zinjalo baqinisile kuzo. That's what allowed the idea to develop in the first place.
ikona okwenza ukuthi lo mqondo ukhule kwasekuqaleni nje. So I'm not focusing on the correct bits, if I can call it that. Empeleni angigxilile ekuthenini lento i-correct noma ayikho correct. Maybe correct is not even the way to put it. Mhlawumbe nje correct akusile igama engalisebenzisa elifanele. I'm focusing on the bits that are similar to the Christian framework. Ngibheke-ke ley'ngxenye engathi ziyafana nesakhiwo semthetho noma imigomo yobuKristu. So, natural selection, I-natural selection-ke le imvelo iyayikhethela. nature selects Imvelo iyona winners and ekhetha losers. So some will imvelo have good traits and others will have bad traits. imvelo iyona eyikhethelayo abawinayo nabaluzayo. Abanye banobubi nje kubo, abanye And there's nothing you can do about it. ayikho into ongayenza wena. And again, I'm not arguing how environment can impact our genetics. Futhi angabheki ekuthenini i-environment yona noma indawo la siphila khona Because ichaphazela environment kanjani definitely impacts our genetics. isakhiwo sethu ngoba ngempela i-environment noma indawo I'm more lesiphila concerned khona with how this framework iyasichaphazela. is used. Kodwa indlela engigxile kuyo ukuthi imithetho le yakha So lokhu isebenza kanjani. there's certain attributes of humanity, Kunezinto ezithile-ke ezakha umuntu like men being overly aggressive, njengokuthi nje amadoda aba nolaka kakhulu and tending to treat women badly. ngendlela yokuthi agcine ephatha kabi abantu besifazane. That one is a fact. Lokho nje into eyiqiniso eyaziwayo. It is a fact. Kuyinto eyaziwayo ukuthi injalo. A lot of men have treated women badly. Amadoda amaningi nje abaphathe kabi abantu besifazane. But what a naturalist will say, Kodwa lona-ke obumvelo yena or rather they'll ask, noma into ayibuzayo yena, why is that the case? kungani kukanjalo? Ubuza lowo And the mbuzo. naturalist will say biology. Lona-ke i-naturalist ithi yona hayi imvelo ikwenze kwaba kanjalo. A Christian, Biology. UmKristu yena, and I'm not necessarily talking about Adventism, angikhulumi nje nge-Adventism kuphela. we'll talk about the idea of original sin. Sikhuluma-ke ngalo mqondo noma imfundiso ye-original I hope sin. we're familiar with what original sin is. Angiqondi noma siyakwazi ukuthi i-original sin yini noma ukuthi umuntu uzalwe But eyisono this idea that because Adam sinned, noma lo mqondo ukuthi ngenxa yokuthi u-Adam wona we are all corrupted somehow, sonke simoshakele noma sonakele ngandlela thile. and guilty of Adam's sin. Sonke futhi sinecala, sithwele amacala ka-Adam. So I'm not getting into it that much. Akusiyo into engizongena ngigxile kuyo kakhulu. But it's this idea Kodwa yilo mqondo ukuthi that you've inherited a problem ukuthi wena uvele wazalwa nje uthwele and you inkinga. can't get rid of it. Akukho la uzoyilahla khona, uyithwele. It's beyond your ability to do anything about it. Ingale kwamandla akho ukuthi khona into ongayenza ngayo le nkinga. So they'll say inequality Bathi-ke ukungalingani laba, naturalism. is because of biology. Inequality idalwa i-biology noma imvelo eyenza ukuthi ibe kanjalo. So not everyone agrees necessarily with the statement in that community.
kubo labantu bebodwa nje abavumelana abakusibo bonke abahambisana nalokho But it's a pervasive enough argument kodwa isabalele ngokwanele ingena ey'ndaweni ey'ningi for me to include it in my study. ukuthi ngaze ngiyifake la esifundweni sami. So those that are against equality Laba bamelene nokulingana will say, if I am aggressive as a man because of biology, bathi uma ke nginodlame nginolaka njengomuntu wesilisa ngokwebiology this is evidence that I should be the leader or dominant. kuba ufakazi obanele ukuthi ngifanele ukuba umholi noma kube yimo ngaphezulu. And then those that are arguing for equality or equal rights Laba ke abahambisana nokulingana noma bemela amalungelo okulingana will say men are aggressive bona bathi amadoda anodlame nje or sexually adventurous noma bathanda ucansi kakhulu because of their biology. ngenxa yendlela abakhiwe ngayo. And therefore, Ngakho ke this should justify restrictions on men lokhu ke kukwenza ukuthi kufaneleke ukuthi bakhandele umgoqo in order to protect women. ukuze kuzovikelwa laba besifazane. So they're arguing for different things, Laba bantu banenkulumo mpikisana ngezinto ezihlukene. different actions to be taken. Bonke bahlonza izinto kumele zenziwe But kumele they're ithathwe. coming from the same place. Kodwa bonke baqhamuka endaweni efanayo. Isakhiwo And sabo I'm siyafana. saying that place Ngithi ke le ndawo abasuka kuyo is patriarchy. ubunhloko bamadoda. Because patriarchy is this system that divides people into winners and losers. Ngoba ubunhloko bamadoda ile system noma ile hlelo oluhlukanisa abantu abawinayo nabaluzayo. So biology becomes the basis of worth. iBiology kuba isakhiwo ke abakhela phe kwaso. And this is not necessarily biology in a healthy way. Lokho akusiyo ke iBiology ngendlela ke ekahle. It's biology as they understand it. iBiology ngendlela bona abayiqonda ngayo. Of the strong and the weak. Abanamandla nababuthakathaka. So they, like I said, they say harmful behavior Bathi ke indlela le engafanelekile yokuyiphatha they'll simply say is human nature. bathi imvelo yomuntu nje. So they'll speak about things like how we are highly intelligent beings, Bazokhuluma ke ngezinto ukuthi sihlakaniphe kangakanani thina njengabantu. but our emotional nature is wicked. It's bad. Kodwa nje imizwa yethu mibi ayilungile. So we need to repress our darker natures. Sifanele ukuthi sicindezele lemvelo yethu. I don't know if that sounds familiar. Angiqinisekanga ukuthi lokho ke sikujwayele. That I'll just say our intellect and will is good, Kodwa ngasho ukuthi nje indlela yethu yobuhlakani nelungelo lokuyikhethela. and then I'm simplifying, but I'll just say emotions are bad. Bese ngithi ke imizwa yona ayilungile. So emotions are our darker nature. Imizwa yethu ilemvelo ke
engalungile noma yobumnyama. And the Christian framework says a lot of our emotions should be repressed. AmaKrestu ke athi imizwa yethu lena kwamele icindezelwe, Say, resist temptation. uyitube, ithi nqaba izilingo. So I'm not trying to argue that people just do what they want or what they feel. Angikhulumi ngokuthi abantu abenze ngendlela abathanda ngayo nabezwa ngayo. I'm just saying there's a lot of similarities between the Christian framework and the naturalistic framework. Ngibeka nje obala ukuthi kunezinto ezifanayo ngapha kwindlela yobuKrestu nendlela yobumvelo. And we'll find that some of the things said here, whether it's Christianity or naturalism, are not helpful. Sizothola ukuthi izinto eziningi ezikhulunywayo ke la noma ngapha kubuKrestu noma ngapha kubumvelo empeleni azisizi ngalutho. So darker nature should be repressed. Ukuthi imvelo leyo bumnyama noma le engcolile kwamele icindezelwe. So these ideas that I've shared on the left, Le miqondo noma le imfundiso engiyabelane ngazo ngapha kwesokhohlo, predestination, original sin, i-predestination, original sin, that our intellect and will are good, ukuthi indlela yobuhlakani yethu nelungelo lokuyikhethela kulungile our kuhle, emotions are bad and should be repressed. imizwa yethu ayilungile idinga ukuthi inyathelwe icindezelwe. This all began to be challenged in the Great Awakenings. Konke lokhu kwaqala ukuthi kuphosele inselelo ngale mvuselelo enkulu, ngekhathi zemvuselelo enkulu. And the Great Awakenings were saying, ngale ikhathi zemvuselelo enkulu ke kwakuthiwa people have agency, they have choice. abantu banokuyikhethela, Their destiny is in their own hands. baphethe isiphetho sabo ezandleni zabo. And what I'm saying is, Engikushoyo ke mina ukuthi in this history of the post-Christian world, kulomlando ondlula lo emva kwalo buKrestu there also needs to be an awakening. kudingeka futhi imvuselelo. There is an awakening. Ikhona leyo mvuselelo. So there's a recognition Ikhona ke into ebonakalayo ebonwayo that observable data has limits. ukuthi ke idatha lesikhona ukuyibheka siyibone nayo iyasilalela. That it's very difficult to come to a conclusion Kodwa kunzima ke ukufinyelela esiphethweni based on data that you observe, masibuka nje le data noma le mniningwane esiyibonayo that people have certain traits biologically. ukuthi abantu banezicu noma izicube ezithile ngokwebiology Because kusakhiwo sabo. it is difficult to separate nature from nurture, from the environment. Kunzima kakhulu ukuhlukanisa imvelo nala imvelo ekhona khona, environment. Our environment impacts us to the genetic level, to the biological level. Imvelo ke inechaphazela lokuthi sakhiwe kanjani. And for most of our lives as humans, Isikhathi esiningi sempilo yethu we have njengabantu lived in a patriarchal environment. siphile phansi kobuholi bomhloko bamadoda. So we will naturally have patriarchal tendencies Ngakho ke sizokuba nobunhloko because we've been bamadoda shaped by our environment. ngoba ubunhloko bamadoda ibona obusikhandile. So there's a recognition of that even in the naturalistic world. Kunento ebonakalayo ngaleyo nto nalapha yana So experts don't all agree with one another.
Abantu ke ingcithabuchopho ayivumelani ngalokho zizodwa nje. So feminists will not all agree with one another. Nama-feminist naba abalwela amalungelo noma ukulingana nabo abavumelani bebodwa. And the same in other fields of Nakwezinye ke ingxenye zobuchwepheshe uthola into efanayo. a good thing. Nakuzo izinto ezinhle uthola ukuthi akuvunyelwana. Because we should not just take what someone says Ngoba sifanele ukuthatha nje yonke into umuntu ayishoyo because they are a technocrat, an expert. ngenxa yokuthi bayizingcutshe noma banolwazi namava kuleyo mkhakha So loyo. I want to be very careful about this point Ngifisa ke ukucophelela ngale phuzu engifisa ukulenza because I want to be clear about what I'm saying. ngoba ngifuna nje ukuphuma ehlathini ngibe sobala ngalokho engifuna So if ukusho. we talk about expertise, the experts, Masikhuluma ngokuthi abantu bangochwepheshe emkhakheni othile, I'm saying there's two parts to it. ngithi ke kuneyingxenye ezimbili kulokho. There's the data, Kune-data, imininingwane, and then there's the interpretation. bese kuba nokuyitolika nokuyihumusha le data So I'm noma saying imininingwane. most of the times, Kodwa ey'khathini ey'ningi the data is good, it's reliable. imininingwane ilungile futhi So it's good to have asetshenziswa. confidence in experts in fields. Kuhle ukuthi labantu bethenjwe ngoba bayizingcutshe emkhakheni othile. It's not possible for us to reinvent the wheel, to do everything from the start all the time. Ngeke kwenzeka ukuthi izinto siyoyiqala ekuqaleni noma siqale sakhe futhi But elisha. the interpretation, Kodwa ukuhumusha le it's data sometimes good kwezinye izikhathi kuhle, and sometimes unhelpful. kwezinye izikhathi kuyageja akusizi. And I'm saying we need to start recognizing that. Ngithi ke sidinga ukuthi sikubheke sikubone lokho. That there's actually limits to this framework, to what it can explain or what it can do. Ukuthi kunokusilalelwa kwisakhiwo lesalemthetho ezintweni ezikhona ukuthi zenzeke You can't ngaso. explain everything through natural means. Angeke ukwazi ukuchaza yonke into usebenzisa imvelo phela. Natural means that you can measure and observe and see. That's what I mean. Imvelo noma izinto okhona ukuthi uyibone futhi ukhona ukuyigala. Into engichazayo le. So we cannot simply accept something Ngeke nje sivele samukele into ethile because a journalist said it ngenxa yokuthi i-journalist ikhulumile or a scientist said it noma usosayensi usekhulumile or a feminist said it. noma umlweli wamalungelo okulingana usekhulumile. So I want to move on to something related. Ngifisa ke ukuthi ngiqhubekele entweni ephathelene Elder nayo le. Tess. Umdala uTez. So we were living in this Christian worldview. Besiphila ke kulomhlaba kulendlela yobuKristu yokubuka umhlaba. Before Elder Tess. Ngaphambi kuka umdala uTez. And what Elder Tess did Into ke yenziwa umdala uTez is moved us from a Christian worldview ukuthi asisuse kulendlela yobuKristu yokubuka umhlaba. I'll say to a post-Christian worldview. Asilethe kulendlela engapha manje yokubuka umhlaba. Because she wanted us to see the world as it is. Ngoba wayefuna ukuthi umhlaba siwubone ngalendlela oyiwo ongakhona. So the unintended consequence of that Imphumela ka engayiqondile ngalokho is that we began thinking like the post-Christians. ukuthi
saqala ukucabanga njengabantu asebendlulile kubuKristu noma ekubukeni umhlaba So we ngobuKristu. began thinking in a naturalistic way or in the naturalistic framework. Saqala ke sabuka umhlaba ngendlela yobumvelo sisebenzisa imithetho nesakhiwo sobumvelo. Everything can have a natural explanation. Yonke into ingaba nencazelo yobumvelo noma And I want to yemvelo. suggest that that is the reason Ngifisa ukusho ukuthi isona zathu leso that people who used to believe that Jesus will actually return esenze ukuthi abantu abakholelwa ukuthi uJesu uzobuya started questioning, will Jesus actually return? baqale manje ukubuza ukuthi ingabe ngempela uKristu uzobuya. Because people used to believe this. Ngoba abantu into ababeyikholwa le. Take time to think about it. Wathatha isikhathi ukuthi beyicabange. But I'm saying, with a Christian mindset, Kodwa ngithi ke ngalomqondo wobuKristu where everything has a divine explanation lapho yonke into kumele ichazwe ngendlela kaNkulunkulu. and God is in control of everything, uNkulunkulu yena wengamele yonke into. it's easy to believe in the second advent. Kulula ukukholelwa ekubuyeni kwesibili kukaKristu. But if someone comes Kodwa mase kufika umuntu and he says the Christian world doesn't exist anymore, besathi indlela yobuKristu ayisasebenzi the phelele isikhathi. post-Christian world is what exists now. Empeleni indlela le engapha manje kobuKristu iyona esebenzayo manje. It's almost unavoidable Kucishe kube yinto that people will engagwemeki, start thinking kuba into engagwemeki ukuthi abantu bazoqala becabange manje. like the post-Christians. Njengabantu abangasacabangi Everything njengobuKristu must have a natural explanation. ukuthi yonke into kumele ibe nencazelo yemvelo. So will Jesus actually return? Ukuthi ngabe uKristu ngempela uzobuya? Will people actually be resurrected? Ingabe ngempela abantu bazovuswa? Lukhona uvuko? Can the supernatural still be understood? Ngabe lezi zinto engekho ngokwemvelo ziyakhona ukuqondakala? So is anything supernatural? Ingabe ikhona into engale yakwemvelo? I want to suggest this was not the intention of her work. Ngingakubeka obala nje ngithi kwakungesiyona inhloso yomsebenzi kaDala uThezi le. She wanted us to see reality Wayefuna ukuthi sibone umhlaba ngendlela oyiwo. not necessarily to start thinking like how most people think. Singaqali sibese sicabanga ngendlela abantu abaningi abacabanga ngayo. So when we say there's no more us and them, Uma sithi ke akusekho ukuthi khona thina khona bona, or no church and the world, akusekho ukuthi khona ibandla bese kuba khona izwe. I've tried to frame it as us versus them. Ngizozama nje ukubeka ngokuthi yithi simelene nabo versus bona, Or church versus the world. noma ngithi ibandla versus umhlaba. So my point is we are not fighting anymore. Iphuzu lami ukuthi asisanqubuzana We're not enemies. asasiza izitha. We are all people Sonke singabantu and we all have rights. sonke sinamalungelo. But that doesn't mean we all think the same. Kodwa lokho akusho ukuthi sesicabanga ngendlela efanayo. And I'm saying in some respects, Ngithi ke kodwa kwezinye izinto
The movement is ahead of the world. I-movement le iphambili kunomhlaba. Just like the post-Christians were ahead of the Christians, Njengoba ama-post-Christian ayengaphambili kobuKrestu kwi-Christian towards the end of the 2300 days, uma kuyiwa laphana esiphethweni se-2300 days. this movement is ahead of the world Le movement le ingaphambili ngokucabanga as we get closer to the second advent. nezwe njengokuba siya ngokuya sondela ekubuyeni kwaKristu kwesibili. We are not ahead in terms of observable data. Hayi ukuthi siphambili mayelana ne-data esikhona ukuthi siyibheke. The rest of the world is very good at that. Umhlaba nje wonke ume kahle makuzile into I'm nekanje. saying the movement is ahead on interpretation of that data. Ngiqonda ukuthi ke i-movement iphambili uma kuzwa ekuhumusheni leyo The data. movement is ahead in terms of interpretation. I-movement iphambili uma kuziwa ekuhumusheni le data. So it is well worth being in this movement. Kuhleke ukuba kule movement. If you remember in one of my earlier studies, Uma ukhumbula kahle kwezinye zezifundo zami lezi ezisekuqaleni, I spoke about religion. Ngiye ngakhuluma ngenkolo. And I said humanity has had two options for most of its history. Ngiye ngathi ke abantu baye baba nokukhetha okubili nje emlandweni wonke. The first one Okokuqala is a supreme being that controls everything. Kunophezu konke olawula yonke into. Including your life. Faka khona nempilo yabantu. The second one Okwesibili is no supreme being. Akekho phezu I'll konke. just say nature controls everything. Imvelo iyona elawula yonke into. This was necessary for human progress. Lokhu kwakufanelekile ukuthi abantu bekhule. But I'm saying the crisis we are in, Ngithi ke kodwa isigameko noma isehlakalo all the esiphansi kwaso, inequality, the pain that we are experiencing and that we are seeing in the world, konke ukungalingani nobuhlungu esibubonayo emhlabeni, it's a demonstration kuyisibonakaliso, a demonstration of the limits of this second option. kuyisibonakaliso sokusilalelwa kwaleya option yesibili lapha. So the movement has developed a third option. I-movement ke ize nesombululo sesithathu. A supreme being does actually exist. Ophezu konke empeleni ukhona, but operates under the law of equal rights. kodwa usebenza phansi komthetho wamalungelo okulingana. And this is a different model to what humanity has had before. Indlela ke yokucabanga ehlukile kunale abantu asebebe nazo phambilini. So just as I'll say Christian thinking impacted the world, Njengokuba indlela yobuKristu yaba negalelo emhlabeni, and post-Christian thinking also impacted the world after that, nendlela yokucabanga lesithi post-Christian thinking nayo yaba negalelo emhlabeni. I'm saying the movement's post-naturalist thinking Ngithi ke lendlela yokucabanga ye-movement nayo a post-natural thinking will also impact the world going forward.
nayo izoba negalelo emhlabeni wonke uma silokhu siya phambili. So I'll try and qualify or explain what I'm saying Ngizozama ke ukuthi ngucacise lokho engizama ukusho because I'm sure some people have thought about evangelism. ngoba abanye abantu ngiyacabanga baye bacabanga ngoku-evangelize. I'm not talking about evangelism. Angikhulumi ke ngoku-evangelize ukuyoshumayela ezweni. So January 3, 2026 NgoJanuary 3 kule unyaka ophezulu was the 2026 date when the liberal international order was rejected. ilapho khona umhlaba uye wanqaba i-liberal international order khona By the nation that was able to keep it going. wanqatshwa ke ilesi sizwe noma ilezwe okwakungaba yilo And I'm elingayiqhubekela saying what phambili. that communicated Engushoyo ukuthi leyo nto yayichaza ukuthi was that the post-Christian worldview was no longer helpful. ukuthi leya ndlela leyana yokubuka umhlaba i-post-Christian world view yayingasenamsebenzi yaphelelwa isikhathi Because people didn't want elites anymore ngoba leading abantu them. bebengasafune abantu abasemagunyeni abalapha abaphakeme. They began to doubt liberal ideas. Baqala ke manje kuba nongabazane kule imfundiso So zenkululeko. there's already indications that the system is not, it's falling apart. Vele kwase kunento ebonakalayo ukuthi hayi le system iyahlakazeka. So what this was meant to be a sign to us for Lokhu okwakumele kube uphawu lokuthi silibone was a further shift in thinking. kwakuyindlela ukugudluzeka kakhulu endleleni esicabanga ngayo. So we need to stop thinking like the world. Sidinga ke ukuthi sipheze ecabangeni njengezwe. We should not have thought like the world in the first place. Sasingafanelanga nokuthi nje size sicabange njengezwe kwasekuqaleni. Because whether it's Christianity Ngoba noma ngabe ubuKristu or post-Christianity, noma sekudluliwe ecabangeni njengobuKristu, it's all patriarchy. konke kubunhloko bamadoda. It's all about winners and losers. Kuphathelene nokuthi khona abawinayo khona abaluzayo. The weak and the strong. Abanamandla nababuthakathaka. So there's actually a shift in thinking that was meant to take place, or that has taken place. Unokugudluka okwakumele kushintshe emqondweni. And I want us to become aware of that. Ngifisa ukuthi sikuqaphele lokho. We are the people that Ellen White was shown Silabantu ke uEllen White aboniswa bona. cast high above the world. Laba abalapha phezulu kunomhlaba. Walking in the path of equality. Behamba apha endleleni ewumcingo. And I'm saying in our understanding of equal rights, Ngithi ke eqondeni kwethu amalungelo okulingana. we are high above the world. Silapha sihamba endleleni ewumcingo phezulu kunezwe. We are ahead of humanity, the rest of humanity in our thinking. Siphambili kunezwe lonke abantu ngendlela esicabanga ngayo. This is why the close of probation brings Jacob's time of trouble. Ingakho ke ukuvalwa komusa kuletha That's why ukuhlupheka it brings kaJakobe. mental anguish. Kuletha ukuhlukumezeka engqondweni. It's because we have to change how we think. Ingenxa yokuthi kwamele sishintshe indlela esicabanga ngayo. We have to change how we see the world. Sifanele ukushintsha indlela esibuka ngayo umhlaba.
It's the purging of our earthliness, ukususwa ke noma ukuhlanzwa which is what Ellen White says happens at the close of probation. ukuhlanzwa kobuzwe kithi okuyiyona nto eyenzakalayo laphana ekuvalweni komusa. So earthliness is removed. Imvelo noma ubuzwe biyasuswa kithi. And I'm saying we need to start thinking of the kingdom of equality Ngithi ke simele uqala ukucabanga ngombuso wokulingana with the mindset of equality. ngomqondo A lot of us think of a kingdom of equality ngoba abaningi bethu uma becabanga ngombuso wokulingana with the mindset of patriarchy, bacabanga ngomqondo lo wepatriarchy the wobunhloko mindset of winners and losers, ngalomqondo wokuthi khona abawinayo khona abaluzayo of good and bad. abahle nababi. So we end up asking the wrong questions. Sigcina ke sibuza imibuzo engafanele ukuthi siyibuze. Questions that are not helpful. Imibuzo engasisizi. Like if everyone is going to be saved, Njengokuthi uma wonke umuntu ezosindiswa, what about those people that refuse to repent? kuyokwenzakalani ngalabantu abanqabayo nje ukuphenduka? I'm saying that's an unhelpful question Ngithi ke loyo umbuzo ongaphusile ongasizi because in an environment or kingdom of equality, ngoba lapho khona sikhuluma ngombuso there wokungalingani is no such thing. ayikho into enjalo. We need to start changing how we think about people. Noma embusweni wokulingana ayikho into enjalo, simele ukushintsha ke indlela esicabanga ngayo ngabantu. We're out of time, Isikhathi so sesihambile. I want to bring this to a close. Ngifisa ukugoqa On these few points. kulamaphuzu nje ambalwa. So we have to rethink the world Sifanele ukucabanga kabusha and the ngomhlaba people that live in the world. nangabantu abaphila kulomhlaba. We need to start having a mature way of viewing these people. Sidinga ke ukuba nomqondo nendlela entsha yokubuka laba bantu. So in 2021, Ngalo yanyaka ka-2021 Elder Tess called us radical feminists. umdala uThezwa wasibiza ke ngokuthi singama radical feminist noma And abalwela many studies have been done izifundo eziningi zenziwe ke ngalokho that explain that this word radical ngokuthi leli gama elithi radical means root. lichaza ukuthi impande. So it gives us a principle Lisinikeza ke for how we interpret prophecy umgomo ukuthi sitolika kanjani sihumusha kanjani prophecy, how we analyze society, siuhlunga kanjani umphakathi and how we understand people. nokuthi sibaqonda kanjani abantu. We often judge people on the surface, Ikhathi eziningi sahlulela abantu nje ngokubabuka kwethu. but if we are radical feminists, Kodwa ke uma we must get to the root of the problems. silaba abalwela amalungelo okulingana kwamele Rather than asking, siye empandeni yenkinga kunokuthi sibuzeke what if that thief that was on the earth kwakuyingani lela sela lasemhlabeni starts stealing in heaven? kungenzeka kanjani uma You should ask rather, lesigebengu sisemhlabeni sesiqala sintshontshe ezulwini. Sifanele ukubuza what actually makes people thieves?
sifanele ukubuza umbuzo ukuthi yini eyenza abantu ukuthi babe How amasela? do they end up stealing? Kungani bagcina sebeba? Get to the root of that problem. Sifanele ukuya empandeni yaleyo nkinga. Why do people end up becoming murderers? Kungani abantu begcina bengababulali? Is it because of original sin? Ingenxa yokuthi bazalwa vele beyizoni? Is it because of biology? Ingenxa yokuthi bazidalwe kanjalo ngokwemvelo? Meaning it's fixed and cannot be changed. Okuchaza ukuthi into kanjalo futhi ngeke izishintshe. Or it's something else. Noma ikhona enye indlela And if esingachaza it's ngayo something else, leyo nto enye ke esingachaza ngayo lokho, then it should change how you look at that person. kwamele siyishintshe ke indlela esibuka ngayo lowo muntu. So equal rights is not just about changing laws. Amalungelo okulingana wakho nje kuphela ke ngokushintsha imithetho. It's about changing how we understand human beings. Kungokuqonda ukuthi kungokushintsha ukuthi sibaqonda kanjani abantu. My final point. Iphuzu lami lokugcina. In this mentally difficult dispensation, Kule dispensation enengcinamba yokugcina ke, we are going to need a skill that formally began developing in 1989. sizodinga ke ikhono esiqale ukuthi sibe nalo kusukela ngo-1989. That skill is called emotional intelligence. Lelo khono libizwa ngokuthi i-emotional intelligence noma ukuhlakanipha ngokubuka ngendlela esibuka ngayo We'll izinto discuss zabantu. this in a prophetic context in the future. Lokhu ke sizokudiscussa kwingqikithi yesiprofetho esikhathini esizayo. But I want to introduce it now. Kodwa ngifisa ukuthi nje ngisethule lesihloko kwamanje. Because emotional intelligence Ngoba ukuhlakanipha ngendlela esibuka ngakhona will izinto help us to zabantu understand ourselves and others kuzosiza ukuthi siyiqonde thina siqonde nabanye abantu. It will help us to process difficult information. Kuyosiza lokho ukuthi sikhone ukucubungula ulwazi olunzulu noma olunzima. It will help us improve our relationships. Kuyosiza futhi nokuthuthukisa ubudlelwane bethu. It will also help us to understand people's underlying circumstances. Kuyosiza futhi nokuthi siqonde inkinga eziyimpande einkingeni zabantu. And accept the implications of equal rights under the law. Siphinde sikwazi ukwamukela imphumela yamalungelo okulingana ngaphansi komthetho. So when I said in Uma ke ngithi ngoJanuary 2026 we had the introduction of universalism for adults, siye saba ke nokwethulwa kwe-universalism and we said the wall of separation was broken between the church and the world. for abantu abadala lapha ngo-2024 kwaba khona nokuhlukana ke phakathi kwebandla nomhlaba. This was just the beginning. Kwakuseyisiqalo nje lesi. And I said we have a unified prophetic model now. Ngase ngithi ke sine model eyodwa But there's yesiprofetho another wall of separation that came to an end in 2026. nokuhlukana ke kodwa futhi lokho okwenzeka lapha ya kulo Which nyaka is 2026 the wall of separation between humans okubonda lokuhlukanisa abantu and other worlds, so heaven. neminye imihlaba yasezulwini. And what that means in a nutshell
into kuyichazayo lokho masiyibheka Because what it kafushane meant in 2024 ukuthi okwenzeka ngo-2024 is that we need to see the same events ukuthi sifanele ukubona igameko noma izehlakalo in the ezifanayo same way, ngendlela efanayo all impacting us. zonke zinomthelela kithi. We don't have an internal event and an external event, Asinazo igameko zangaphakathi bese an siba internal negameko event zangaphandle. and an external event. Igameko zangaphandle negameko zangaphakathi. We're impacted by the same events. Sonke sithintwa igameko So ezifanayo. we should be seeing things in largely the same way. Sifanele ukubona ke izinto ngendlela efanayo. So what this wall of separation that was broken down in January is talking about Lolu donga ke noba lobondo labhidlizwa ngoJanuary 2026 into elikhuluma ngayo is that we need to start understanding ourselves and the world ukuthi kufanele siqale ukuyiqonda thina kanye nomhlaba the way the rest of the universe sees the world and ourselves. ngendlela yonke universe imhlaba nezulu elibona ngakhona abantu How nathi do sonke people in an equal society abantu emphakathini look at what's olinganayo happening with people on planet Earth? babuka kanjani izinto ezenzeka kulomhlaba noma kubantu kulomhlaba esiphila I kuwo? can guarantee you Ngingaqinisekisa nje they're not looking at us ababuki thina and they're saying there's good people and there's bese bad people. bese bathi kunabantu abalungile kunabantu abangalungile. That's what patriarchal societies do. Iyona nto yobunhloko bamadoda They're actually looking ekwenzayo at le us ukuthi bathi mabebuka and they're saying these are people basibuka bethi thina singabantu that are not having their needs met. abantu idingo zabo engagcwaliseki People that do not know how to disagree healthily. abantu abangakwazi ukuthi baphikisane kodwa ngendlela ephucuzekile. People that need to bring down the temperature. Abantu okumele baze bakhushukele ushukela. That need to be shown that there's a better way of doing things. Abantu okumele behlele ushukela babone ukuthi kunendlela engcono yokwenza izinto. A better way of looking at each other. Kunendlela engcono yokuthi sibukane ngayo. Which is why I think Kungenza ke ukuthi the ngicabange second advent has to happen. ukuthi ukubuya kaKristu kwesibili fanele kwenzeke. Humanity must be given access Abantu kwamele bathole ilungelo to other worlds. lokuthi baye kweminye imihlaba. To be shown Bayoboniswa that they are part of something bigger than themselves ukuthi bayingxenye yento enkulu kunabo qobo lwabo. and that there's actually a much better way of doing things. Nokuthi babone ukuthi empeleni kunendlela engcono yokwenza izinto. And so I believe Ngakho ke ngiyakholelwa the second advent will happen. ukubuya kaKristu kwesibili But rather than having a king kuzokwenzeka kodwa kunokuthi sibe nenkosi that's going to come and raise the temperature ezofika ke bese ikhulisa and temperature say, I'll kill those that I like, I'll kill those I don't like, ibasa umlilo bese ithi ngizobulala bonke laba engabathandi and save those that I do like. bese ngisindisa bonke laba engibathandayo.
we're actually going to have a second advent empeleni soba nokubuya kaKristu kwesibili that lowers the temperature. okuzokwehlisa ukushisa, A demonstration of a society that understands people, kuzoba nokubonakaliswa kwabantu that knows how to get to the root of the problem, abaqonda abantu laba baya ezimpandeni zeyinkinga, and is emotionally intelligent. laba abahlakaniphile ngendlela abaqonda ngakhona izinto nabantu, That will actually know how to start bringing people together. laba bakwaziyo ukuthi empeleni abantu babahlanganisa kanjani bephile ndawonye, And have their needs properly met. abakwazi ukuhlangabezana nezidingo zabantu. Let's pray. Siyakhuleka. Dear God, uNkulunkulu othandekayo, I am personally grateful ngokwami nje ngiyakubonga kakhulu that you raised up this movement, ukuthi uye wasungula le movement, that we have the privilege ukuthi sinesibusiso to see things ukuthi sikwazi ukubona izinto the way you see them, ngendlela wena oyibona ngakhona, to actually see the world nokuthi nje sibone umhlaba the way equal societies see our world. ngendlela imiphakathi lelinganayo ebona ngakhona umhlaba wethu, With compassion, ngothando with understanding, nangokuqonda, and with the desire to bring about reconciliation. nangelukuluku lokuletha ukubuyisana. For the nicest people in our world, Abantu laba abalungile emhlabeni wethu and those that have been not so nice. nalaba abangazange balunga. And for this hope, I am grateful. Ngaleli themba ngiyabonga kakhulu In Jesus' name, egameni likaJesu. amen. Amen.